I'm sure uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amaloto, bawina casino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithintwa abantwana. Siyabingelela ubingelelo baba udokotela baba Sizwe baba Jabula umfana omhle njengekhehla lomntu kusewuyena ubuzulu wamancinisi. Namhlanje sinobaba osivakashele namhlanje usiphathele umsebenzi omuhle. Sifuna ukuthi abingelele bese sitshela ukuthi ubaba yini namhlanje siphathele yona. Siyabonga. Baba dokotela ke sikubingelele nababukeli bonke ku Baba Dokotela TV. Uthini baba namhlanje? Yini osiphathele itopic yakhe ithini namhlanje? Baba dokotela sizoke sithi ukucacisa kabanzi itopic yethu sesikhuluma ngesalamusi. Ya ngiyifuna ke le salamusi ifuna salamusi. Mkhulu ma video nakho kade lo ufika la angazi namhlanje ukuthi kwa meeting yaphela oyifaka ngalento le. Isigubhu sabathwa wathi asifakwa endlini but ngifuna namhlanje ukuphinde futhi ukhe phezulu ngoba ngibona sathi namhlanje awufuna ukukhuluma kanje ubungasibhalanga. Baba dokotela isigubhu sabathwa baba dokotela asifakwe endlini asifakwe ekhaya. Wonke umuntu uyazi ke ukuthi masikhuluma ngabathwa sikhuluma ngalabantu abahlala entabeni. Yonke into yabo esuke iveli ukubona noma esuke ineveli bayigqiba phansi ukuze bakwazi ukuthi ngoba even namanzi awaphuza bawagqiba phansi. So isigubhu sabathwa baba dokotela ukuze sibe nalamandla afunekayo kufanele ufike usigqibe entabeni. Mosithatha nje ufike usigqibe entabeni. Njengoba usigqiba nje baba dokotela kunento ephakathi. Lento le baba dokotela ngalesikhathi usebenzisa le mithi esuke sekunika yona eceleni iyakhula. Esikhathi ikhula ingalesikhathi kukhula wena financially ingalesikhathi izinto zakho ziphakama. Ngizoyibuza lento ukuthi sikhuluma ngesigubhu sabathwa mina ngumZulu angaze ngisizwe futhi kungcono into engizazi kuthiwa isigubhu senyosi isigubhu sani isigubhu samamlambo isigubhu sabathwa uthini kumuntu oqalayo kuba neinformation efana nokuthi kunesigubhu ekuthiwa sabathwa and why pho esinye kwezinyanga singazisizwa ngaso. Baba dokotela yonke into iba nesiqalo. Isigubhu sabathwa baba dokotela sisithathe so ukuthi asinabo ubungozi. Sisithathe so ukuthi asilimaza idlozi akuzothi mase kusuka sekhaya seyohlola kuthiwa hayi khona umuntu oganga ngedlozi. Kuyisigubhu nje esisuke sizele ukuzocebisa wena. Kuyiqiniso futhi ukuthi abantu abaningi abakabi nazo. Siyazi khona abazoqhamuka sebethi banazo kodwa abantu abaningi abakabi nazo. Sebezoqhamuka sebenazo? Uzobona. Uzoyibona. Yeah, so nje umuntu osidingayo original akathinte thina baba dokotela uzokwazi ukuthi asithole. Uhlelo lakho namhlanje osiphathele lona uphethe into ethi Gcaba uhlanga lwemali uhlukane nenhlupheko ubone umehluko noma ngabe uyogembula noma ngabe uyoboleka imali kumashonisa omkweletayo vese. Uthini ngawudelele? Uyoboleka imali kumashonisa omkweletayo vese. Lo kade umnikile kade kunikile wangayikhokha. Buya kuyena ufika ukuthi ayiyazi ngishoda ngo10,000. Aphinda athi awona iclient lami lihleka abaphela kunikeza. Baba dokotela sithi uphatha 200 uphatha 100 rand uphatha u50 uphatha u10 uphatha u20 ya uze naleyo mali leyo. Leyo mali siyifaka kuwena emzimbeni hayi ukuthi imali ozokhokha ngayo. Imali esoyifaka kuwena emzimbeni leyo baba dokotela siyifake nalento lengisisisho hayi emva kwaloko ukuhlupheka nawe into ezoweqhelelene nje impela eCape Town neTheku. Ngifuna siyikhulume lento ngoba mina nginento ethi uma uzomgcaba ngitshela ukuthi uzomgcaba phi and ama-razor ngicela ukwafica kuwena. Lento ungifika mase ngizogcabuza ama-razor maphethe namba abantu bafuna ukwazi ukuthi sitshele manje ukuthi umuntu umgcaba yonke indawo emzimbeni noma umgcaba kugcine la ngoba indoda engathi iyafika sibuza ukuthi manje wasola nje athi hayi phela kade ngikuzulu ngogcaba wathi uzogcaba uzofika la wathi angithi baba ngishela ngathi ngogcatshwa namhlanje uzongithini. Asiyiveze lento yokugcaba ngoba ngempela lento yokugcatshwa umuntu ongazi ukuthi uzogcaba phi inkinga. Baba dokotela masikufaka into yemali ethu siyicaba nje la siyicabe la bese nje sishaya ezo2 nje ezoba la. Emva kwalokho siqedile umzimba wakho asuthinta kudinga ukuthi uzokhumula uveza amabele la kuthina uveza umkhaba cha. Ungalibu ahambe unganisalibona ngebele. Hayi hamba nebele. Ingono uyiboni nje. Hamba nalo ibele. Hamba nayo. Yeah. Okay, but no bengifuna siyivezele ukuthi ngempela abantu bayagcatshwa but abafuna umuntu
azi understand ukuthi yes uzogcatshwa kuphi and uyahambisana nalokho kunjalo doctor ya ngoba lento izohlupha uma ukuthi siyayenza lento ngizoke ngiyibuze lena akusekuningi enikhuluma ngezikhafulo nani yonke into eniyikhuluma isuke iphethe imali ukuthi into ukuthi isekhona into mhlawumbe yomuntu ohanjelwe umuntu esifazane ongathi namhlanje umusitshela ngayo ukuthi nginabo abafana bomoya nginabo abafana bomkhathi nginabo abafana abafishane nginaso isikhafulo sokuthi nginayo impepho eshiswa akusinike nje isithombe ukuthi umuntu ohanjelwe isithando sakhe manje ungathini kuyena baba dokotela ake ngithina ngumama uhambile uyamazi ukuthi uhleli nenkinsela esigwili la ihleli khona kodwa wena wakade umfundisile la umenzele yonke into baba dokotela sokunika abafana bomoya thina sithi mthinte nje kabili kathathu uyo driver yona imoto esigwilezela kwakho uyofika naye afika ipake lapha phambi komjondolo athi ngibuyile hayi asifundiseli ngalapha yimamkhulu uzothumela izinto zimlande lo zimlande buye naye what if kwayona into ukuthi ayivuke mengasavuki uzobe buyele lokho futhi kufanele phela ulungise inkinga yakho phela ngoba uma engavuki into kuzophinda hambe phela umama ayikho umuntu ohlalela indlala ayiphi into engavuki manje le ncane vese ngoba ifika ibe ncane iphinde ingavuki hayi baba dokotela induka ivuke kuqala uyibone futhi ukuthi no size right ukuze umama ezojabula emva kwaloko bese yabuya ungekho right isithinde phela silungise thina so ukuthela kancane mbijana sithi ukunwebela yima kuma mangeze kuwena isikhathi wena usayilungisa uma akeze phela umama buyi ngisho wena amageba akithena salungisa induku kuyena angathi mhlawumbe ngesikhathi kusalungisa induku ngapha kube kodwa ngikubonakala ukuthi induku baba dokotela ayithatha inyanga ukuthi ilunge into nje ba yini sokunyana so shaya umama wena abuye ekhaya ubuqhubeka usebenzisa ngala ngoba ngelanga azofika ngalo musu uyithathile lento induku vele uzomngena vele uzomngena ngoba ngiyayibuka ngempela singaba naso isikhafulo nesikhuluma isikhafulo singaba nazo abafana abafishana omathunywa angajiki kodwa inkinga nansi induku ayivuki nansi into yazi ingangavuki induku uyambuyisa induku ayivuki okay usuyivusileke uyambuyisa induku incane then usuyikhulisileke wamnika isikhafulo but akanayo imali awunayo into ongamnika yona gambling ngoba phela umsebenzi akawutholi ngeke usasho ukuthi akathola umsebenzi uzowuthola kuphi azame ukugambling azikho izinto baba dokotela akathatha ikhombo lo muntu lo yangaseloke eshona lena le athatha iring athatha necklace ashone ekhasini ambolanda imali yakhe kunemali yakhe ihleli lapha emlendeni kufanele nezinto eziright zokuyithatha yeah ucabanga ukuthi awusathatha icontract esithwala nothelo gembula athathe ya ukuthi abanye abantu bavela athi ngiyasaba icontract what if ngiyafa what if njani contract baba dokotela umuntu ongenayo contract akafa bayafa obafa bengenayo contract bafa bengenayo noma ifunayo ke ngoba futhi icontract ethi ayinabo ubungozi baba dokotela kusho ukuthi mase kuphele mhlambe lo 3 years okaliwe wena sawuzoshona cha kusuke kusho ukuthi makuphelele leso sikhathi izinto zizothi ukudropa phela ngendlela hayi ukuthi kufa wena hayi ukuthi kufa wena uphinde uvuselele into yakho iphinde ivuke futhi phakama kuyafana nokufaka ikhadi la gesi makuphela ikhadi kuyacisha kona ikhadi gesi liyicontract yeah liyicontract makuphela ikhadi kuyacisha faka ikhadi iphinde livuke khanye futhi kunjalo nje akusho ukuthi ngoba sekuphela ikhadi la gesi ama TV ayafaka manje nama red akusasebenzi lutho cha faka ikhadi iphinde kuvuke kusebenza onasalo semali ongamenzela nomuntu unothi agijime nama contract baba dokotela ke sicacise la uma engafuna ukugembula athi ayingendlela ngeze isalamu semali mina ngiphume kulento kunale salamu baba dokotela ethi thatha 200 rand uhambe uyothenga ngawe esitolo ekseni uthenge ngawe esitolo uzothatha 200 rand ugcobe ngalento angifika uthenge ngawe esitolo uthenge yonke uqede ngayo bese kuyimandeke ubuya khona sokutshela kona uzofika ukwenze kuyi-bank account yakho uyibhale ephepheni bese sakutshela enze njalo bese uyahlala uyalinda 200 rand oyakothenga ngawo hayi ukuthi isalamusi lo 200 rand 200 ilo uthatha uspende uhamba uthenga ngawo isalamusi lemali yeah ake ngibheke lento yamasalamusi isalamusi nomlingo umuphi ihluko umlingo lo shisa lapha emgaqweni thola nje umlingo is for fun isalamusi is for you to be rich umlingo is for fun yeah umlingo is for fun inyoka leso ke phethe is for fun toys lele hayi into engekho le toys lele ake sibuyele la kwisalamusi lihle baba dokotela yabona mase kuthiwa sikwakhela lento le mase sikwakhelile yona uyakwazi ukuyithatha baba dokotela sikwenzele bese uyahamba uye ebank kuma inquiries unga ATM ma inquiries ufika uthatha itikiti lakho uhlale phansi thatha itikiti manje khona le ticket onikwa lona le queuing yes yes thatha itikiti lakho uhlale ulinde bakubize uze ufika usho ukuthi no yazi nginenkinga istatement sama siphume ngifuna ukucheck istatement bakutshela yemshinini uthi kade ngizama
kuba kufanele akufakele yena la ngeke saxosha phela usuzo ya mayifaka la baba dokotela ekuthe kukhona imali ekhona la mhlambe u80,000 and uyazazi ukuthi ubona 30 cent athi khona imali ekhona la u80,000 ungasasho ukuthi hey shuthi le mali lesalamusi shuthi le mali kaMageba ungasasho ngoba mina ngisho kuthoba ngifuna ngizokuphika mina ngithi angikwazi uzophela kanjani ukuthi uthatha esalamusi lithatha kwena ngizokuphika nje baba dokotela enze njani uyibone le mali mayifica le mali thatha le mali uyitransfer kwenye account uma uthi kanjani ungene ku-ATM uyi-withdraw yonke imali uyithathe uyisebenzisa ngalendlela obufuna ukuyisebenzisa ngayo uzothi ngiyanginayo i-account enjani withdraw phela imali uyithathe uhambe nayo uma uthi awusabona ukuphatha 100,000 ngesandla uthathe uphathe kanjalo uhambe nawo kodwa nje hamba nje uyelapha ungathuki uma ufice kuthiwa khona imali ku-account yakho uthi hayibo le mali ngoba ngiyazi nje relaxa nje kube ngathi imali oyaziyo uyikhiphe noma uyitransfer kwenye account abantu balifundisela mslemali bazofonela abantu bakuthole kuphi abadingayo baba dokotela inombolo 078 3170 esibusuku ongafonele ngalo mhlawumbe usuku sesontweni usuku senkonzweni or usuku semsebenzini ngiyakade usezena siphathwe incingo baba dokotela siyasebenza thina indaba zokuloko silandela indoda esingayazi kufanele ukukhuluma nayo kuthiwa cimela sihlala so zonke insuku sikhona baba dokotela yeah okay baba inamba ucela inombolo 078 3170 baba dokotela baba Sizwe baba Jabulu ufana umhlanje yakhe mloko sibonga I'm sure uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amaloto, bawina casino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithintwa abantwana.